Ninjani Ntombi? Siphilile sisi ninjani? Sikhona. Siyaphila nathi. Ngingamthola uGumede. Yebo baba. Usaba inyanga Ntombi uyakwelapha mhlawumbe ngoba umbiza ngesibongo kanje. Hayi sisakunjalo. Ngizofuna uDula. Liphelele igama uMduduzi. Oho, kuba impela la kwaMduduzi. Engabe konje intombi yami le ifunani kuye? Sisu ungibona nje ngisuka kude la ngisuka khona. And ngizela ekhaya ngizofuna uMdudu. Okusho ukuthi ngifuna ukukhuluma noMdudu. Ngingazi ukuthi uhlangana naphi sisi. Akufuneka ngabe mhlambe uyaklina. Awumele kanjalo ke Ntombi mhlawumbe uma ukuthi ngakina bakaze bakutshela ukuthi ngubani mina. Lalela ngibheke emehlweni mangikhuluma nawe. Kusibongile mina igama lami Ntombi. Uyabona umlomo lo okhuluma kakhulu ngizowushaya uvuza igazi mina. Uyangizwa ukuthi ngitheni? Ngiphuma la kana ngoma mina esigodini samabele tshitshi. Angidlali intombazane mina. Ufika la ekhaya uzofika ngokwedlala. Hey, wetheni? Ntokazi, umbabe. Ngaze ngihlafuna umlomo mina. Kanjani manje? Ukwenze njani? Ufika uyangadelana mina lo. Awu fik. Ufikile. Usufikile. Uyamazi kanti? Bengisacela singena ngaphakathi ukuze umakhelwane sebeyabuka lesingene singene ngaphakathi. Fikile. Ngizwe. Wavela wafika ngempela fikile. Hayi sikisi. Ungangena uhlale khona la phansi. Hayi. Umuntu kade ayibona kodwa hayi namhlanje ngibone elikhulu. Sekwenze njani ke manje Sibongile? Efika nje uNtomkulu lo useqhiya makosofa. Yeyi wena, intombi ayihlali kosofa la ekhaya ilengisa inyawo. Intombi mayifika la endlini ihlala phansi. Sibongile kahle ngola. Akusikhona emafarm lana. Wena ngathi ufika la wena wayekhethela ukuhlala phansi. Ngakutshela ukuthi khona osofa lana. Oh uyamkhulumela. Kumnandi umcimbi Nkosi impela kuyagiwa. Uyamkhulumela? Kahle la wemdu naku kuphela ama data anayo iWi-Fi la ekhaya. Hayi, ngimini uWi-Fi la ekhaya ufuna ukungenzani wena? Sibongile akuyona iWi-Fi unkosikazi. iWi-Fi lena. Wena wofika estage sokuthi ungabe uWi-Fi. Mangabe ushintsha ibehavior yakho nje la. Usumkhulumela lesingisi ngoba sekufike le ntombazana. Hey, hayi umuntu uyashintsha Nkosi impela. Okay, adlule lapho kodwa bengithi ake ngichazeke ukuthi kwenza kanjani ngoba manje nomakhelwane sebesibuka la. Wesibongile angithi uyakhumbula ngo2017 ngihambile ngeXhobo. Angithi uyakhumbula ukuthi angisamba ngihamba ngiyosebenza because ngihamba u2 years lapha yana and isimo sesimina nawe sesintekenteke. Sasintekenteke kusho bani konje? Sibongile usuyibonela nawe ukuthi into yethu ayisingasayindawo. Yayingasayindawo ngokwakho. Waphela mina ngokwami mina nganginawe mina ngaleso sikhathi. Wena ubona lokho ukuthi into yethu ayingasayindawo. Okay ke siyeke lokho but yayisingasayindawo. Mina mangifika lapha eXhobo ngiyosebenza ngahlangana nangu ufikile yeso. Engenzela yonke into ongayifisa from umuntu wesimami. Engiwashela. Engiphekela. Engiklinela. Engenzela yonke into. Ngabona ke mina ukuthi njengendoda angihambe ngenza njani ngiyokhokha lapha na kubo. Njengoba usuzwileke wesisi Sibongile. Mina igama lami ngufikile. Sengifikile. Umuntu angasezophatha ikhanda ke la.